Sanibonani ngane zakwethu, ake nginibelele phela futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo. Mina uveza ngithuthi ungakhumalo bathi ila sibona amakumede. Mhlawumbe uma ngabe usemusha like ngizophinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukucomment and ulike kanjalo futhi-ke nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu. Indida lapha nengoma ke ekalovu umfoka Dubazane ke yabonakala ke okanye ke yazwakala impela ikhishwa omunye umculi uMroza umfoka Fakude. Abantu ke ebashaya amakhala lapha enkundleni zokuxhumana kakhulukazi ku-Facebook lapha bebuza ukuthi ke engabe le ngoma ingakabani ethi ke uyangithanda Shembe ngehlulwa ukubonga. Le ngoma ke mina ngenza kwethu engiqala ukuyizwa lapha ikhishwa insizwa uMroza, ngabe sengizwa lapha iculwa ke amagoso lapha ke mangabe kuculwa ke ingoma lapha ngayizwa ke kwenye izingoma kade zivunywa lapha. Ngazi ke ukuthi mhlawumbe ifike noMroza le ngoma okanye ingoma ekhona ekade ke ivele iculwa engomeni lapha kanye ke emgangeleni. Silwe ke lapha ke album kaLovu mfoka Dubazane iphumile lapha khona yabo khona ingoma efana ncimishi nekaMroza okanye efana ncimishi nekhishwa uMroza lapha ke ezwakala kanje. Nalo mhlawumbe ke ngenza ukuthi enganda kakhulu ake ngidlale izingoma uzwele wena mathupha ukuthi ke awukho umehluko, zifana ncimishi. Uyangithanda Shembe ngehlulwa ukubonga. Uyangithanda Shembe ngehlulwa ukubonga. Uye wangisusa la, wangibeka la. Ngithanda Shembe ngohlulwa ukubonga. Eh wangithatha lana, wangibeka lana, eh wangisusa lana, eh wangibeka lana. Hayi, ngiyathemba ngenza ukuthi uzwele ukuthi zicule kanjani lezi nsizwa mangabe zibonga lapha ubaba uShembe, ubaba uShembe laphana. Kangazi wenganza kwethu mhlambe luthini lwakho uvo ngalolu daba, akabani ingoma ekaMroza, ekaLuve okanye ingoma ekade vele ikhona. Makuthi mhlawumbe ingoma ekade vele ikhona ke kungani uLuve ayicula isibili ekubeni siqalele insizwa uMroza ayikhipha lapha? Ngazi-ke ukuthi mhlawumbe wona luthini lwakho uvo ngalolu daba, noma mhlawumbe ke ubona uLuve wrong okanye ubona uMroza e-wrong okanye mhlawumbe bonke ba-right, ingoma ekade vele ikhona bonke nje basicoshela. Hlala lapha na-comment section ungixoxele kabanzi ukuthi wena mhlawumbe luthini olwakho uvo ngalolu daba. Ngenza ukuthi ngilasibone sengiphuma nje, ngiyanithembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwividiyo elandelayo. Kwakho njena ukusubscribe, nibe nosuku olumnandi, nisiphathe kahle, ngithanda khona.